So nathi sinikeziwe ukuthi sihlole omoya, sikwazi ukutesta omoya ukuthi even noma ngathiwa ngempela uza ngezwi uyalikhuluma izwi but test the spirit ukuthi qhamuka kuphi. Usathane ngeke aqhamuke enezimpondo ewusathane, noma ngeke aqhamuke nje ebantwini avele idragon njengoba lisho lapha yana kuSambulo 12 ukuthi welcome once again kwiKota to Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabaku. Angiphinde ngibingelele abangcwele bonke kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngithi nje uJesu uyinkosi. Mangabe uhlangana nale channel yazi nje ukuthi la sikhuluma ngomuntu kanye noNkulunkulu kuphela, akukho kunye. Sikhuluma nje lezo indaba okuyizindaba ezimnandi. Angiqale nje ngokuthi ngithi nginibingelela futhi ngibe nginibonga ngama new subscribers, ngabo bonke nje abalikeayo, ama comments enu siyawabona wonke. Ngiphinde ngibonge nje futhi nabasizayo ngama fans be supporter financially, ngama channel members, ngani nonke nje. uNkulunkulu emuhle anibonge, anibusise futhi nisazoshare futhi nale message nisharele nabanye abantu. Indaba engizokhuluma ngayo itholakala la encwadini kaMatthew chapter 24. So qala nje ukufunda lapha from verse 23 no 24 no verse 25. But before ngifuna nje ukuthi ngeke ngiveze leli gama elithi Christ, ukuthi leli gama elithi Christ lichaza ukuthini, ngoba siyazi ukuthi uJesu Kristu, and kwabaningi kuba sengazathi uJesu igama, uKristu isibongo, Jesus Christ, kanti cha, igama lakhe yes akuJesu noma Jesus. Namanje kusaseyilo futhi igama lakhe uJesu. uKristu yena noma uChrist uqhamuka, angiqale nje ngokuthi ngithi uChrist. uChrist uqhamuka kwigama lesiGreek elithi Christos, igama elithi Christ, and igama elithi Christ lithathelwe from kuGreek lase litranslatelwa to English. Lithe malifika kwiEnglish kwaba uChrist lo ebe ene meaning yokuthi anointed one. Meaning nje kaChrist ukuthi anointed one. Christ means the anointed one. NgesiZulu singasho sithi uKristu uchaza ukuthi ogcotshiweyo, the anointed one, ungogcotshiweyo. Thina ke mangabe sesiyithatha from kwiEnglish sithi ngeEnglish uChrist, masililetha kwisiZulu sithi nguKristu ngokulotshwa kwasemabhayibhelini. Njengoba kuKristu ngokulotshwa kwasemabhayibhelini kuchaza ukuthi the anointed one, ngogcotshiweyo. Jesus Christ, uJesu nje uma ngabe uPeter emchaza kuMatthew chapter 16 uthi uJesu babuza ukuthi bathina abantu, bathi indodana yomuntu ngubani? Bayasho abafundi bakhe, abanye bathi ngomunye wabaprofeti, bayasho nje konke nguElijah nakho konke, abanye bathi mhlawumbe uJeremiah. Uthi kodwa nina nithi indodana yomuntu ingubani? Useyasho ke uSimon Peter uthi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Uma ngabe esho kanjalo ethi wena unguKristu, iresponse kaJesu lapho ithi inyama negazi ayikwambulelanga lokhu, kusho uJesu. Uthi kodwa nguBaba osezulwini okwambulele lokhu, ukuthi njengoba uthi nginguKristu shuthi uthi I am the anointed one. Ngesikhathi ethi uSimon Peter unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo, wayethi uSimon Peter ungogcotshiweyo, indodana kaNkulunkulu ophilayo. So Jesus Christ uJesu ogcotshiweyo, Kristu ogcotshiweyo kaNkulunkulu, indodana kaNkulunkulu ephilayo. Iyona le engizokhuluma ngayo. Ngithi angilichazele ligama ngoba kubalekile ukuthi silazi ukuthi Christ iqhamuka kuphi, from the Greek word Christos, kuya ngokuthi wena uinterpreter ngayiphi indlela, noma angingathi uinterpreter upronounce ngayiphi indlela, but
leza kwi-English lathi Christ, which means the anointed one, ngesizulu ungogcotshiweyo. Kubalekile lokho ukuthi ngikuchaze ngoba imessage engizokhuluma ngayo namhlanje, uma ngabe ungeke uyazi meaning ka Christ noma uKristu ukuthi kuchaza ukuthini, lama verse la uverse 23 no 24 ngeke uzwa understand at all, and ayohleze indida kuwena until you get to understand the meaning yokuthi what does Christ means, right? Ake ngilifundeke Matthew 24 verse 23 la kimi ithi, kuJesu ayekhuluma lamazwi ethi, then if anyone says to you, look, here is the Christ, or there, do not believe it. 24, for false Christ and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the elect. 25, see, I have told you beforehand. Ake ngiyifunde nangesizulu, imnandi kakhulu futhi uma ngabe siyifunda futhi nangesizulu. Ithi ke ngesizulu, khona uma umuntu ethi kini bhekani nangu uKristu noma nangu ya, ningakholwa. Kusho uJesu ethi uma ngabe kufika umuntu kini ethi nangu uKristu noma nangu ya, uthi ningakholwa. Abantu abaningi uma ngabe ulifunda lelizwi liyaye lipointe kumuntu oyi-1 ukuthi kushuthi silindele izigebengu ezizoqhamuka zithi nangu uJesu Kristu noma nangu ya, size singakholwa lokho. But la lamazwi awasho ukuthi uma umuntu eqhamuka ethi nangu uJesu Kristu, lithi uma ethi umuntu nangu uKristu uthi lokho noma ethi nangu ya, ningakholwa. Yingakho ngithe kubalekile ukuthi si-understand i-meaning ka Christ noma uKristu ukuthi kuchaza ukuthini, right? Uthi uma ngabe ichaza lento uJesu, uma kuqhamuka umuntu kini ethi nangu uKristu, okuchaza ukuthi uma ngabe siyibuyisa nje ngokwesizulu njengoba sesim-interpret ukuthi uKristu uchaza ukuthini, uma umuntu eqhamuka kini ethi nangiya ogcotshiweyo, ethi nangu noma nangu ya, uthi ningakholwa. Siyazi ke esikhathini esiningi kwaye kwaqhamuka nje lezi ikhathi edlule abantu belokhu beqhamuka athi umuntu yimi uJesu Kristu. Siyamazi omunye wakwaqhamuka somewhere KZN, sengikhohle ukuthi wayeqhamuka kwaNongoma noma wayeqhamuka kuphi, but nje bazomkhumbula eShowe. I think impela mangaphosisi kwakuwaseshowe ethi uyena uJesu Kristu. Bakhona nabanye abake bavela before, and kuyaye kube sengazathi leli verse lalichaza ngabantu abanjalo, kanti cha li deep leli verse. Ake nje silicacise kahle. Uthi uJesu mangabe kuqhamuka umuntu kini ethi nangu ya ogcotshiweyo, cause uKristu uchaza ukuthi ogcotshiweyo. Uma kuqhamuka umuntu ethi kini nangu ogcotshiweyo noma nangu ya, ningakholwa ngoba uyedwa ogcotshiweyo. And kuMatthew 16 siyamthola uSimon Peter ambulelwa nguNkulunkulu, inyama negazi ingayambuli lemfihlakalo kodwa kwambula uNkulunkulu, ukuthi uJesu nguyena onguKristu noma the anointed one, nguyena uChrist, akekho omunye ongogcotshiweyo, uJesu Kristu yena yedwa. So manje uyayixwayisa, wayelethi warning ngezikhathi ezizayo, and lezi izikhathi ezizayo ayekhuluma ngazo yilezi ke thina lezi izikhathi esesiphila kuzona ke right now. Siphila kuleso sikhathi leso la khona sebeqhamukile already ke kulesi sikhathi, bathi nangu uKristu, and babechaza ukuthini, bebethi nangu ogcotshiweyo, abanye bethi nangu ya ogcotshiweyo. Lithi lelizwi konke lokho ningakholwa. Ake sibheke nje mawuya eKZN, mawufika eKZN uzothola ukuthi khona nalo okuthiwa ungogcotshiweyo waseKZN, okuthiwa naye uNkulunkulu wabantu abamnyama. Wayekhuluma lento uJesu before yonke lento yenzeke ukuthi ngezikhathi zokugcina bayovela oKristu bamanga. Wayengasho ukuthi kuyovela oJesus
Christ bamanga but wayethi Kristu kushuthi bayovela laba bathi nabo bangabagcotshiweyo bayovela kodwa laba bamanga and bayovela ngekhathi zokugcina and sikulezo ikhathi lezo ingakho ngithi nje mawungabheka nje KZN khona nje naye lona okuthiwa naye ungogcotshiweyo uze ubizwa ke futhi kuthiwe unguNkulunkulu kuthiwa mawumuntu omnyama kufanele ukhonze yena because nguyena owazela abantu abamnyama saxwayiswa ngakho konke lokhu ukuthi makuqhamuka umuntu kinethi nangu uKristu nangu ogcotshiweyo nangu uNkulunkulu ningakholwa lokho mhlambe futhi noma ethi nangu ya ngoba banokumkhomba naseyintabeni ezithile kuthiwa usentabeni ethile kuyahanjwa kuyokhulekwa kuleyo ntaba leyo eindaweni ezithile koZiribakomo nakusiphi nakuziphe ezinye indawo maye lokho ekhonjwa kuthiwa nangiya wayicacisa nje lento nje yabasobala izwi licacisile thina nje siyolahleka ngoba thina asifuni ukulamkela iqiniso siyalwisana neqiniso and akusikhona ukuthi abantu bayobe bengalizwanga iqiniso akusikhona ukuthi bayobe bengayitholanga iwarning bazoyithola nje iqiniso abantu bekuthi nje bayaliphika makuthiwa nange eintabeni hambani kiwe khona kuyokhulekwa lapho nangu njoba nje lithi lelizwi kuyovela uKristu abaningi shuthi kuyovela laba bathi bangabagcotshiweyo kodwa bazoba baningi and akusikhona nje kuphela nje eKZN kuphela ngisho noma ngako Limpopo khona nabakhona nakwamanye ama province khona nabakhona akusiyona inkinga yase South Africa kuphela futhi mawungakubhekisisa inkinga yomhlaba wonke ngoba uSathane ukhona all over the world siyamazi okuyena oyinkosi yamanga uma seqhamuka oKristu bamanga kushuthi baqhamuka kwinkosi yamanga and inkosi yamanga ikhona kumhlaba wonke mawuya eMachineni nabo uzothola kunogcotshiweyo the anointed one wakhona abamkhozayo mawuya kuMandiya kukhona uKristu wabo but bonke laba abababizi ngokuthi bangoKristu that's why thina siyayisidideke silahleke because we don't know the meaning kaChrist ukuthi ichaza ukuthini kodwa mawusubabheka eMandiyeni nabo nomunye abathi ungo anointed na the anointed one wabo ushuthi ungogcotshiweyo wabo abambizi bathi unguKristu but nje usuyilanda ngesiGreek unaye loyo unguKristu eKZN unguKristu nakwamanye ama province nakwezinye izizwe nakwamanye ama country all over the world saxwayiswa ukuthi mangabe eqhamuka ethi kuthiwa nangu uKristu noma kuthiwa nangu yalapha ningakholwa thina ke sihambe sakholwa nawo Kristu bamanga already asebekhona abaqhamuka kwisource yamanga abazodukisa umhlaba and kwathiwa labo singabakholwa and kuNkulunkulu zonke lezi zinto uzohambe lokho ezambula eziveza ukuxwayisa abanendlebe yokuzwa ngoba ngiyazi abanye abanayo indlebe yokuzwa kodwa onendlebe yokuzwa nolifunayo iqiniso uyothi uma ngabe exwayiswa and yena ke loyo uyobe esiyakwazi ukuthi asizakale ake ngiphinde ngiqhubeke ngilifunde lelizwi ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga imnandi nje ukuthi ngime khona lapho yingakhethi makuthiwa nangu noma nangu yalapha ningakholwa ngokuba kuyovela oKristu bamanga kushuthi kuyovela abathi bagcotshiweyo bamanga noma kuyovela abagcotshiweyo bamanga because Christ means the anointed one shuthi nabo bathi they are the anointed ones umuntu omnyama kufanele uyokhonza lo uNkulunkulu yazi ke lokho ungowamanga lithi ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga sebekhona sebebaningi phela ukuthi abayibizi ngokuthi bangoKristu bayibiza ngamagama azoba suitable for thina bese ngazathi siyaba understand ngoba phela omubi naye angeke avela aqhamuke engomubi nje ngaleyo ndlela ithi futhi kuyakuvela nabaprofeti bamanga ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga ngasebekhona and abaprofeti bamanga bagcwele abanye futhi nje iningi labo abaprofeti bamanga indlela elula yokubabona abaprofeti bamanga banezinto eziningi eziphathekayo abayisebenzisayo mangakuthatha uJesu was a prophet wayengumprofeti but hayi wamanga uJesu azikho izinto
ezithile eziphathekayo ayehambe eyithengisela abantu noma ayehambe eyinikeza abantu. Wayengabanikezi ngisho amanzi, wayengabanikezi kwayihlahla wena ama-anointing oil, wayengabaniki lutho. Kwaze kwaya ngisho nakubafundi bakhe bonke, abafundi bakhe mawufunda kwincwadi yezenzo bonke ngisho noPaul akukho kwake bakusebenzisa benikeza abantu okuyizinto eziphathekayo, babengayisebenzisa indlela nje lula easy way yokubona umprofeti wamanga. Uyombona ngezinto eziphathekayo, ezinye uyayithengisa and lowo muntu uthi ngumprofeti. Ubheke nje abantu ababephila ngesikhathi sikaJesu Kristu, abanye baba babegulelwa mhlambe izisebenzi zabo, khona nje omunye wakwagulelwa isisebenzi sakhe, uyafika kuJesu. Uma efika kuJesu uzubona impela ukuthi waye understanda le nduna yenkosi, yayi understand ukuthi uJesu akanazinto eziphathekayo ayiphathayo, kuphela ukhuluma izwi. Uzuthi nje echaza sonke istory sakhe ethi mina ngaphansi kwami nami nginamasotsha ngaphansi kwami, ngiyawathumela ngithi wena yenza lokhu, ngithi wena hamba, ngithi wena woza, ngithi wena hamba uyokwenza lokhana, bonke bayakwenza. Uthi nawe Jesu ngicela nje ukuthi ukhulume izwi, inceku yami legulayo iyophila. Bonke bebethi mabefika kuJesu bathi ngicela nje ukhulume izwi, because babe understand ukuthi uJesu ayikho into ayithengisayo ephathekayo noma abanikeza yona ephathekayo, kodwa wayekhuluma izwi kwenzeke imangaliso. Abaprofeti bamanga bathengisa izinto, banikezana izinto eziphathekayo, kuthiwa hamba uyogcoba lokhu, hamba uyosebenzisa lokhu. Isanje leyo elula yokwazi ukuthi ubone nje ukuthi lo ngumprofeti wamanga. Indaba yezwi abayisebenzi ngaleyo ndlela, bayayithi nje kancane indaba yezwi, because kwalona izwi lelo abalikholwa, and that's why ke manje besebenza izinto eziphathekayo. Isani leyo elula ukuzwa umprofeti wamanga. But angiqhubeke nayo le ndaba ithi ukuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga baveza izibonakaliso ezinkulu nezimangalisayo ukuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Lithi bawoveza izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ezinkulu laba profeti bamanga. Shothi khona izinto abazozenza okuyothi uma ngabe bezenza zibe enkulu zimangalise, kuba ukwenza izimangaliso ezinkulu. And mawungakubabhekisise laba abantu uma beqhamuka ngeke baqhamuke bembethe amanga kube obvious ukuthi beza ngempela ngamanga. Beza ngeqiniso kodwa elingamanga. Bayozenza zona izimangaliso lezo egameni leqiniso kodwa kube kwaba profeti bamanga. Uma ungakubhekisise kahle lithi izwi sibohlola omoya. But ake ngiqale nje ngalaba baseBeria, labo Paul afikela kubona. Lithi laba babehlala amalanga wonke behlola imibhalo ukuthi uPaul izinto ayikhulumayo ngempela zikhona inembhalweni. Ngempela lokho kufanele sikwenze, sihlole ngempela umbhalo ukuthi umprofeti othungo kaNkuluNkulu akukhulumayo kukhona embhalweni. Okunye okufanele sikwenze iningi lethu esingakwenzi, lithi futhi izwe encwadini ka1 John chapter 4 verse 1 lithi sibohlola omoya. Thina sikwenzi lokho, asibahlola omoya thina nje as long as nje umuntu ekhulume into esezweni sivele siyithathe sithi yiyo, kanti umoya obehind akusiwona. Ake ngenze nje example, uSathane uma efika kuJesu wafika ekhuluma izwi, wafika ekhuluma okusembhalweni ukuthi uma nje ungashintsha lamatshe, uma ngabe nje yona indodana yomuntu ungashintsha lamatshe abe isinkwa udle. Aphinda athi futhi kulotshiwe ukuthi wena nje ungayiphonsa phansi izingelosi zoza zifike zikunqaka unyawo lwakho ngeke luze lishayise ngisho nasematsheni. Wayekhuluma izinto ezilotshiwe. uJesu uma ngabe wayengaya ngokuhlola ukuthi umbhalo kuphela, wayeyothi okukhulunywa ngoSathane ngempela kusembhalweni, therefore angikwazi ukumphikisa. Then wayovela shintsha amatshe abe yisinkwa, wayeyoyiphonsa phansi enze njengokwemibhalo. Kodwa uJesu wahlola umoya. That's why nathi kufanele sihlole umoya. Wawuhlola umoya wabona ukuthi lo moya uqhamuka ngeqiniso, but the source
umoya la uqhamuka khona kusiwona weqiniso, umoya ohamba netrap phakathi, ungumoya omubi, ungumoya kaSathane. That's why noJesu wakwazi ukurebuke futhi ngezwi. So nathi sinikeziwe ukuthi sihlole omoya, sikwazi ukutesta omoya ukuthi even noma ngathiwa ngempela uza ngezwi uyalikhuluma izwi, but test the spirit ukuthi qhamuka kuphi. uSathane ngeke aqhamuke enezimpondo ewusathane, noma ngeke aqhamuke nje ebantwini avele idragon njengoba lisho lapha yana kuSambulo 12 ukuthi he is the dragon. Ngeke aqhamuke eyinyoka ngaphandle kwalabo abambulelwayo ngokukamoya nakhona ngereason ethile, but nje ebantwini bonke angeke aqhamuke mubi because wonke umuntu uzombalekela. So into ayenza uqhamuka emuhle, aqhamuke ngezwi bese ngazathi ngempela izwi leqiniso, kanti isource. Uma ukwazi ukutesta omoya uzobona ukuthi yebo lona iqiniso, but i-problem is the source, because uma ngabe isource akulona iqiniso, loyo moya loyo awukhulumi iqiniso noma ngabe ukuthatha eBhayibhelini, then ngeke sisakwazi ukuthi silithathe lelo qiniso elikhona ezwini because of the source. Okwethu ukwazi ukuhlola umoya ukuthi lo moya behind lo mprofeti ngokabani. Even nami njengoba ngikhuluma nje kufanele uhlole umoya ukuthi lo moya okhulumayo ngempela ngabe ngokaNkulunkulu na. Yebo yena ukhuluma okusezwini, but ngabe ukaNkulunkulu na noma umoya omubi, because njengoba ngisho nje uSathane angaqhamuka ngempela equote ama scriptures only to find out ukuthi kanti isource ingembi, inhloso ukuzodukisa abantu. That's why lithi lelizwi uyoqhamuka enza imangaliso ezinkulu, ibonakalisa ezinkulu nezimangaliso ezinkulu, ukuthi kube bekungenzeka bekuyodukiswa even nabakhethiweyo. So uma ngakubhekisisa abakhethiweyo bayayihlola imibhalo, but ukube bekungenzeka nabakhethiweyo kusho ukuthi bebeyodukiseka uma ngabe bebengeke bahloleke manje omoya, ngoba bebeyothi mabehlola umbhalo bathi hayi cha ngempela kusezwini bavele bagijime nakho, kanti cha sekuwomubi uzobadukisa umprofeti wamanga. Manje abakhethiweyo bayakwazi ukuthi bahlola umbhalo bathi yebo kukhona embhalweni, bese betest ispirit, bawuhlola umoya ukuthi umoya kaNkulunkulu na. Mangaba kusuma umoya kaNkulunkulu bakubekele eceleni bathi cha lelizwi leli asilazi. Ushilo kuJohn 10 wathi bayalazi izwi lami and futhi izwi lami bathi masebelizwa bangilandele. Elinye izwi asikwazi ukuthi silandele until size silazi izwi lakhe. So kwazi solazi kanjani izwi lakhe? Ngokuthi sikwazi ukuthi sihlole umoya. But angiqhubeke nayo le ndaba ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga already sebekhona, and abanye already they are getting exposed already ngokuthi vele baqhamuka bethengisa izinto eziphathekayo ukuziprova kwabona ukuthi vele babaprofeti bamanga, baveza izibonakaliso ezinkulu nezimangalisayo nezimangaliso. Vele noSathane yakwazi ukwenza izibonakaliso nezimangaliso. So abantu mabangathuswa izibonakaliso nezimangaliso. uSathane naye uyakwazi ukuletha iprofeti, uSathane yakwazi naye ukuthi alethe amaphupho, uSathane yakwazi naye ukuthi alethe ama visions, imibono. That's why kufanele uhlole the spirit, ukuthi test the spirit, ungathathi nganoma ngabe yini, ngoba uma ngabe uyothathwa noma ngabe yini ukuze kudukiswe nabakhethiweyo, inhloso kaSathane nje ukuthi kuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. But siyambonga uNkulunkulu ngokuthi thina uhlale siphizwi lakhe esiguide amalanga wonke ukuthi thina size singaweli kulolu ugibe lomubi. Already bakhona namanje abaprofeti bamanga. Mhlawumbe futhi ungathuswa ukuthi ayikho into ayithengisayo ephathekayo, but ulethe iprofeti futhi ikhona esezweni. Yebo ngenzeka kuba ayikho into ayithengisayo ephathekayo futhi ulethe iprofeti futhi ikhona zisezweni. Test the spirit, hlola umoya ukuthi uqhamuka kuphi, cause nomubi uyakwazi ukuzenza lezi zinto. Angithi sonke siyazi ukuthi ngesikhathi sikaMoses, uMoses waqhamuka ephethe induku ayenikwe uNkulunkulu ehamba noAaron, wayiphonsa phansi yaphenduka inyoka, and
nezangoma zangaleso sikhathi zaphonsa induku zazo phansi zaphenduka inyoka. So noma ubuyakwazi ukuzenza lezi imangaliso, but okuhle ngaso sonke isikhathi ukuthi okukaNkulunkulu njalo kuhlezi kunqoba. Omubi angaqhamuka nezinto zakho ezimbi, kufana nalabo abavuma ukusetshenziswa ngomubi. This is a warning to them as well, ngoba mawuvuma ukusetshenziswa ngomubi, yazi ukuthi into yakho ngeyesikhashana, izosebenza for isikhashanyana, but izophelelwa ngoba okaSathana kumi, okaSathana kunawo amandla okuma forever, okaSathana into yesikhashana. And manje nawe mangabe uyoncika kuSathane maye kuwena until you repent and come right with God, and isikhathi sisekhona usaphila. Ngoba okaNkulunkulu noma kungabe ngathi kuthulile ngathi akubonakali, but always yikhona okunqobayo. Induku kaMose yakwazi ukuthi kugwinye zonke lezi ezinye inyoka induku, because okaNkulunkulu ukuhlala kunqoba. Umsebenzi kaNkulunkulu iwona oyohlala unqoba. Umprofeti weqiniso kaNkulunkulu noKristu kaNkulunkulu, egcineni uKristu kaNkulunkulu kuyonqoba yena, kanjalo nomprofeti kaNkulunkulu kuyonqoba yena. And ngikhuluma ngoJesu Kristu la, bangaqhamuka babe baningi oKristu, nani nibalandele, maye kunini nohamba nilandela nganoma ngabe yibapho oKristu ekubene khona weqiniso, nilokhu nidukiswa thiwa uwumlungu loyo, umJuda loyo, ningamlandeli loyo. Kudukiswa nina noba nibo ugada umoya wedivision akusuka kaNkulunkulu, ni ugada umoya onenzondo phakathi, ukuthi unzondo ukhanda inzondo ukuthi wena umnyama wena umhlophe. Akusuka kaNkulunkulu wonke lowo moya. OkaNkulunkulu uthi sisodwa, sidalwe uNkulunkulu, sizidalwa ikaNkulunkulu, sikhonza uNkulunkulu oyedwa. Whether umnyama umhlophe, ukhuluma yiphi language, ubuya kuphi, sonke sizidalwa ikaNkulunkulu. Lo division baleka kusumoya kaNkulunkulu lo. Kwathiwa ke siboxwaya ngekhathi zokugcina lezi zinto zokwenzeka, and already ziyenzeka. Okwethu ukuthi nje sibheke, ithi ku verse 25, ibhekani senginitshelile ngaphambili, ngoba vele uJesu lokhu wakukhuluma beforehand, before kwenzeka, and manje sesiyakubona kuyenzeka. And uzozo omunye ethi awe iBhayibheli into yabhalwa abelungu. Then uma ngabe iBhayibheli into yabhalwa abelungu noma yabhalwa umuntu, yalethwa umuntu, usho ukuthi umuntu onjani nalohlakaniphe kangaka okwazi ukukhuluma ngezinto ezisazokwenzeka ezizayo, and bezingakenzeki ngaleso sikhathi, but zahamba zenzeka, sesiyayibona ziyenzeka. Cha wazi wahlakanipha ke bolomlungu. Kahle kahle nje abelungu sibapha icredit abangayideserve, kufana nokuthi sithi hayi labhalwa umuntu, nalowo muntu sumupha icredit angayideserve. Izwi libhalwe uNkulunkulu, liphefumulelwe uNkulunkulu ukuyala, ukusola, ukwenza wonke umsebenzi uNkulunkulu afuna ukuthi siwenze, sishumayele ngalo, siqhwayisa abantu ngalo. Lelizwi liphefumulelwe uNkulunkulu, lelizwi liyaphila. Kuphela nje wena uma ngabe kuukuthi yafuna ukukholwa kulona. Kodwa uma ungafuni ukukholwa kulona, uhamba udukiswa ke, uhamba udukiswa oKristu bamanga sebekhona abavelile. Laba abasho ukuthi bangoKristu, kodwa mabeqhamuka bayibiza ngamagama nje asuitable for thina sizwa understanda kalula, but bebe bechaza ukuthi nabo bangabagcwetshiweyo bakaNkulunkulu. Xwaya bonke labo moya akusibona bakaNkulunkulu, xwaya nabaprofeti bamanga akusibona bakaNkulunkulu. SuneJesu Kristu yena yedwa onguKristu, ongumprofeti futhi weqiniso, okuyena wasixwayisa ngalezi zinto before zenzeke. But ukuze ukwazi ukuthi usizakale kukho konke lokhu, isolution ile kholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwakho, mconfesse ngomlomo wakho, ukholo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. And then isona steps sokuqala ke leyo, yona entry level leyo. Once waqala nje waconfess ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwami, ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu yebo bazama ukumbulala, but uNkulunkulu wamvusa, uyinkosi ekhona ephilayo. Then usuyaqala ke manje usuthola ukusindiswa komphefumulo wakho. And then ke manje lithi lelizwi futhi ngeke uzuyisole, ngeke ungene ehlazweni. Kusho ukuthi manje uyobe usuqala ke manje ijeni yabantu abaphilayo, abaya
ukuya kuJesu Kristu oyinkosi, ngoba uthi mina indlela neqiniso nokuphila, akekho ongaya kubaba ngaphandle kwami. Ngempela bonke laba abanye oKristu abamanga, basizona indlela, noma abanye sebethi bayindlela, abasiyona indlela ngoba abanaqiniso futhi abanakuphila. Noma ke bayindlela ke eyekufeni, ngoba iqiniso kubona likho nokuphila kubona akukho. Kodwa mawuza kuJesu indlela neqiniso nokuphila, thatha uJesu nje isikhathi sakho sisasekhona usaphila, ukuze uyokwazi ukuthi usizakale. Isikhathi esiphila kuso sibi, and futhi bese uyahlala kuNkulunkulu, uhlale ezweni, ukhuleke uhlale ezweni, ukuze uzokwazi ukuthi ukwazi ukuhlola imibhalo, ukwazi ukuhlola even nomoya. Igama lami ngumduduzi ngwakashabanga. Siphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. uNkulunkulu emuhle anibusise nonke emakhaya. Amen.